waseKorinte bokuqala chapter 2 verse 6. Ngapha ukuhlakanipha sikhuluma kulabo asebekhulile. Kodwa lokhu kungukuhlakanipha ongesiko okwalesi sikhathi noma okwababusi balesi sikhathi ababhubhayo. Ngapha sikhuluma ukuhlakanipha kaNkulunkulu okusemfihlakalweni efihliweyo. uNkulunkulu akumisele phambilini ukuba kube inkazimulo yethu umhlaba ungakadalwa. Akukho namunye kubabusi balesi sikhathi obekwazi ngokuba uma bebekwazi bebengeke bayibethele inkosi yenkazimulo. Kepha kulotshiwe ukuthi lokhiso elingakubonanga nendlebe engakuzwanga ongaphumanga enhlizweni yomuntu uNkulunkulu wakulungisela labo abamthandayo. Ngokuba uNkulunkulu ukwambulile kithi ngomoya. Kepha umoya ukuhlothisisa konke ngisho nokujulileyo kaNkulunkulu. Ngokuba ngubani kubantu owaziyo kumuntu uma ngesiye umoya womuntu okuye na? Kanjalo nokaNkulunkulu akwaziwa umuntu kuphela ngumoya kaNkulunkulu okwaziyo. Kepha thina samkeliswa ngumoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu ukuze sikwazi sikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa. Esikhuluma ngakho futhi kungemazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu kodwa afundiswa ngumoya. Sichazwa komoya ngomoya. Umuntu wemvela akakwamukeli okukamoya kaNkulunkulu ngokuba kungubula kuye. Futhi angekuqonde lokho. Uqondisiswa ngomoya. Kepha umuntu onomoya kaNkulunkulu uphenyisisa konke, kanti yena akukho umuntu ongamphenyisisa. Ngokuba ngubani owawazi umqondo wenkosi ukuba angaze ayifundise na? Kepha thina sinomqondo kaKristu. Ngiyacela sikhuleke. Siyabonga Nkosi izwi lakhe ekseni once again. Sibonga nangalesihloko Nkosi osinikeze sona ukuba sizokhuluma ngaso namhlanje. Sibonga nokwazi ukuthi izwi lakho licacile njengalokhu licacile kuzo zonke ingxenye nakuso lesihloko likhuluma ngokucacile. Sikhulekelayo sipho umqondo kaKristu ukuba siwaqonde amazwi akho ukuba kwathina uqobo sizindle ngalokho izwi lakhe likushoyo. Siphinde sifundise nabanye uKristu Jesu akhazimuliso inkosi obusa kuze bephathe. Amen. Isihloko bazalwane enginikezwe sona namhlanje simayelana nezikamoya. Ngizobheka lento ebizwa ngokuthi African spiritualism ngiyiqhathanisa neChristian spiritualism. Kodwa ngiyafisa ukubeka nje sisaqala bazalwane ukuthi sisodwa spirituality. AmaKristu kuphela angaba kamoya. Noma abanye bangazama ukukhuluma ngomoya noma bazisho ukuthi bangaka moya, kodwa AmaKristu kuphela angaba kamoya. Okwami namhlanje ngcane bazalwane ukuzoveza nje ukuthi izwi likaNkulunkulu lisho kanjani ukuthi thina njengamaKristu singaba kamoya. And ezinye inkolo zonke zama-Afrika azibona kanjani abakamoya. Amen. Uma umuntu esindiswa ngale minyaka leya edlule, leli bekuyiqiniso ebekade liyiqiniso elijwayelekile ebandleni. Ibandla belikhuluma ngalo ngokucacile. Akekho umuntu obengakwazi lokho. Sinsuke ngesikhathi samatende. Ofethu umkhize bazokhumbula ukuthi ubuthi ulala ebusuku kanti uyitshela ukuthi ulele inele ingakhala ikeyboard uvuke ebuthongweni uhamba uye etendeni. Sindiswe ngesikhathi sokukhishwa kwamadimoni la khona bekuthandazelwa abantu ziningi izinto ebezenziwa ematendeni. Nakuba ngingavumelani nezinto eziningi ebezenziwa khona kodwa nayo into obongeke uphume khona ungayizwisisanga kahle. Bonke abafundisi akade beshumayela bebebeka cace ukuthi inkolo yobuKristu ayihambisani nazo zonke ezinye inkolo zama-Afrika. Ubuphuma ukuhliye maqondana nalelo qiniso lelo.
Uma umuntu esindiswa ubelindeleke ukuthi ashiye konke alandele uJesu Kristu. Izangoma bezikhumula imiyeko zishise izigodlo zazo zilandele uJesu Kristu. And sikufakazelile lokho endaweni yaseSwidota sibona abantu abaningi beshiya igodlo zabo balanda abafundisi thiwa zihambe ziyoshiswa balandela uJesu. eZayoni beyiqashula intambo ichitha iwasho ilandela uJesu Kristu. Abamadlozi bebekhipha iziphandla zabo bawisa imsamo balandela uJesu Kristu. Ezasemti ngenzeka kumina ngaloya nyaka ngifunda ugrade 12 ngahamba ngesikoleni ngifaka isiphandla ngabuya ngasasifakile. That was clear bekuyiqiniso obungafundiseli ngalo. Bekwaziyo ukuthi ukuza kuJesu Kristu kusho ukushiya konke ulandela uJesu Kristu. Uma abafundisi befuna amandla nakuba ungekona konke ngivumelana nako, kodwa kunento abebeyenza bebehamba bakhuphukela entabeni bayothandaza. Uhlalwe phansi kwenziwe iBible study entabeni thiwa mawunesono noma unento ofuna ukusizwa ngayo hambani niyothandazelana khulekana. Abanye ababekulela qoqo abanye babekulela qoqo bekholelwa ukuthi mase siye kuNkulunkulu uNkulunkulu uyayiphendula imthandazo. But manje kulesikhathi esiphila kuso sizothiwa abafundisi sebenobuhlobo nokudlelana nenyanga. Abafundisi kulesikhathi esiphila kusona mabefuna kwanda amabandla sebeyathwala bayenyangeni bothatha imithi ethini. Lento yokuhlangana kwebandla likaNkulunkulu nezinyanga nezangoma into enhle ebandleni. Into enhle ebandleni. Sibona izinyanga zithola isango lokungena ebandleni nabafundisi bethola isango lokungena enyangeni. Into ebeyingaziwa le bandleni. Ibandla beliclear beline stand esisodwa esithi inkolo yobuKristu ihlukile kunazo zonke ezinye inkolo. Ukuza kuJesu kukushiya yonke into uze kuJesu. Bekungafundiselwa noma ungabe uyapi noma ungabe emsakazweni khona ngisho abafundisi ade beshumayela emsakazweni bebekhuluma emsakazweni owaziwayo nodumile bakhuluma clearly maqondana nenkolo yobuKristu. But manje abafundisi mabekhuluma emsakazweni sebeyashwashwatha makumele bakhulume ngenkolo yobuKristu. Bafuna ukubona nje lokho uhamba ulalele ama motivation kaBaba uZondo asakhuluma ngoJesu asemotivate yonke into. Khona nalaza athi khona uma umKristu ungamgxeki kaShembe. Kunenkonzo ekeyenziwa makuphunywa nje kwi-lockdown yenziwa enye inyanga edumile la eThekwini ebizwa ngokuthi ukhehlelezi. Abaningi bayibona sesibona abafundisi abadumile abaziwayo la eKZN bevele kuma post nabaculi abazibiza ngokuthi babaculi benkonzo benkolo bevele kuma post. But umbuzo uthi bafunana abafundisi ezinyangeni zifunani inyanga kubafundisi. Emva kwalokho kubuya kuleyo nkonzo leyo ukhehlelezi wathuka uJesu wathuka uNkulunkulu esidlangalaleni. Phunywa kuleyo nkonzo leyo. Emva kokuthi abafundisi kade bezijustifyile bakhuluma izinto eziningi abanye besho nokusho ukuthi bebelambile ngesikhathi selockdown njengoba manje ukhehleleze sebabizile bathola ithuba nabo lokukhokhelwa bathola imali. Abanye beyiqashisa besho nokusho ukuthi no thina sithola ithuba lokuthi siyoshumayela uJesu nala kunezinyanga khona. But ma bebuya ukuyokwenza leyo nkonzo leyo ukhehlelezi waphumela obala wathi yena uyathwalisa ngoba ngisho uNkulunkulu wathwala ngoJesu Kristu. Hlambalaza uNkulunkulu wethu. Ethatha umsebenzi kaNkulunkulu wokusindisa abantu ngoJesu Kristu ewuhlobanisa nomsebenzi kaSathane wokuthwalisa abantu. Wenza isono uJesu Kristu esamenza ukuthi athi kuIsrayeli ngeke ngiphinde ngikhulume ngolimi olujwayelekile kunina. Kusuka manje sengizokhuluma ngemifanekiso noma ngemizekeliso kunina ukuze nithi nibona ningaboni. Ukuze niphuphutheke kakhulu angeke ngisaphinde ngikhulume ngolimi olucacile. As a result uJesu Kristu bayikhuluma esidlangalaleni ubebeka umzekeliso
Because umzekeliso bazalwane usimple. Mokhuluma ngomzekeliso usukuthatha into ejwayelekile njengokutshala nani eyaziwa abantu bese uthatha iqiniso lakamoya ufanise leyo nto leyo ejwayelekile neqiniso lakamoya. But umzekeliso awuyenzi sense mawungalazi iqiniso lakamoya elifanekiswayo. So uJesu Kristu bese fika enze kanje, ubefika kwisixuku avena nakhulume ngemzekeliso bese mayisehleni nabafundi bakhe achaza iqiniso lakamoya elichazwa leyo mzekeliso loyo. Ukuze bona basale beyibuza ukuthi ngabe ubethini ubeqonda ukuthini ngale qiniso. Why uJesu Kristu enza lokho? Ubenza lokho ngoba ubeseliqashisa iqiniso kubona ngoba bebedelele umoya ongcwele. Wathi uJesu Kristu enza isimangaliso, bathatha isimangaliso uJesu Kristu abesenzile, bathi senziwe uSathane, senziwe amademon, senziwe uBeelzebub. So yiyo into esibonayo yenziwa abokhehlelezi kanye nabanye. Yafuna nje bazalwane sivule kancane lapha kwincwadi khona la kuCorinthians kwabaseKorinthu chapter 12. Sibone indlela esihlola ngayo ukuthi umuntu usetshenziswa umoya. Umuntu usetshenziswa umoya. Uma ufunda nje chapter 12 uya ku chapter number 14, uMaphostoli Paul ukhuluma maqondana nokusebenza kweziphiwo zakamoya ebandleni noma nokusebenza kamoya engcwele ebandleni. Kanti ngaphambi kokuba akhulume ngezinto eziningi azokhuluma ngazo, iningi into azokhuluma ngazo la. Ubeka isekelo lapha eqaleni ku verse number 1 no verse number 2. Uthi bazalwane maqondana neziphiwo zomoya. I think a translation le ka 2020 beka kanjalo, but this is simple saying maqondana nezinto spiritual, maqondana nama spiritual things, maqondana nezikamoya. Not kuphela ama spiritual gifts. Angithandi ukuba ningazi. Angithandi ukuba nithathe leya knowledge ebekade ninayo ningakakholwa nizoyifaka ebandleni. Angithandi niphuphutheke, angithandi nifundisele maqondana nezikamoya. Niyazi ukuthi verse 2. Ngesikhathi nisengabe zizwe, ngesikhathi ningakakholwa, naniholwa futhi nihuha izithombe ezizimungu, nanikhonza amadlozi. Nanenza yonke imikhuba yama-Afrika ngesikhathi ningakakhona. So ngifuna ukunifundisa maqondana nezikamoya ukuze ningathathi imikhuba yama-Afrika nizoyifaka ebandleni. Uze ningathathi leza indlela zokuphila nithathe nizoyifaka ngaphakathi ebandleni. Angithandi ukuba ningabi nalo ulwazi. But what is a test? Yini ewumnqamula juqu? Yini ekumele ihlukanise phakathi komuntu ongokamoya noma osetshenziswa umoya nomuntu ongasetshenziswa umoya? Verse 3. Ngakho ke ngiyanazisa ukuthi akukho umuntu okhuluma ngomoya kaNkuluNkulu ongathi makaqalekise uJesu Kristu. This is a dividing line. Akekho umuntu okhuluma ngomoya kaNkuluNkulu ongakhuluma anything false ngoJesu Kristu. Akekho umuntu ongaphambanisa isifundiso sikaJesu Kristu kodwa esetshenziswa umoya kaNkuluNkulu. Okhehleleza abakhulumi bekhulunyiswa umoya. That's why bakhuluma izinto eziphambene ngoNkuluNkulu ngevangeli nangoJesu Kristu. Why? Abakhulumi bekhulunyiswa umoya. Umoya ufakaza ngoJesu. Mawufuna ukubona umuntu ukuthi uholwa umoya, bheka ukuthi uthini ngoJesu Kristu. Bheka ukuthi isifundiso sakhe, iChristology yakhe, isifundiso sakhe ngoJesu Kristu iqondile yini, uthini ngoJesu. uJesu seyitshe lokuqhuzula. Bonke abaqhuzukayo baqhuzuka ngoJesu. Bonke ungabheka ungahamba bonke abashumayelayo bonke obabona ko TikTok nakuzo zonke indawo abazama ukugcika inkolo yobuKristu itshe abakhubeka ngalo uJesu Kristu. Umuntu abangamqondi uJesu Kristu. Isho ushembe imbala. Umuntu angamqondi uJesu Kristu. Okunye bazalwane esike sakubona khona la kuma social media lokhu recent ngeke ngize ngikubale bonke ngizomenshina lokho nje kuyi2 kuphela. Elinye lamabandla eliyibiza ngokuthi libandla elisindisiwe. Silibonile lishumayelisa kwenye ama conference ade benayo omunye wezinyanga noma omunye wezangoma obizwa ngokuthi uGogo uSikhotheni. Barumbuzo ukuthi zifunani inyanga emasontweni. Zifunani inyanga nezangoma emasontweni.
besikwazi ebandleni likaNkulunkulu ukuthi izangoma mazike zangena ebandleni likaNkulunkulu bezikhala zikewuke kuphuma amadimoni kuzona. But manje izona esiyibona zishumayela emapulpiti ebandleni. So ibandla likaNkulunkulu lilahleke kuphi maqondana nalezi zinto? Ngabe izwi likaNkulunkulu liyafakazelana nalezi zinto. Chapter number 14 kwabaseKorinte usitshela ngokucacile ukuthi lela bandla lokho belikwenza kuphambene. Lisitshela ngokucacile ukuthi kwayena uGogo uSkhotheni akasetshenziswa umoya kaNkulunkulu. Inkonzo kamoya ngoka chapter 14 inemgomo. Leyo mgomo leyo imgomo kamoya because umoya ingcwele akayona iagent yethu akuthina esisebenzisa umoya osebenzisa thina. Ingakho mayisebenzisa ibandla uyalinikeza imgomo ukuthi umoya ingcwele usebenza kanjani ngoba umoya ingcwele usovereign uyinkosi phezulu kwebandla. Elisimbili imgomo nakuba iminingi esingakhuluma ngayo balela bandla eliphulile. Oqala sithola lapha ku verse number 33. Uverse 33 uthi uNkulunkulu akasiye wesiphithiphithi kodwa ungokuthula njengoba kunjalo kuwo wonke amabandla abangcwele. So isiphithiphithi ngabe ukusebenzisana kweziphiwo ngesikhathi esisodwa noma kungaba ukusebenza kwesiphiwo esisodwa ngendlela engafanele. Bonile abayibonile ivideo ukuthi ubehlenyuka egijima ebandleni kungazi ukuthi uyathandaza around ibandla ehlenyuka, and that was simple the chaos in the church. And leya chaos iveza ngokucacile ukuthi akasetshenziswa umoya kaNkulunkulu and leya nto ebenzeka ayiqhutshwa umoya kaNkulunkulu. But umgomo wesibili, this one is very clear, verse number 34. If lela bandla belilifundi iBhayibheli, this was the verse ebelingamtshela ngayo even if ngaba lishonga ukuthi uyinyanga wena ngeke ungene ebandleni, the church was going to quote this verse. Bezothatha leli verse. Abesifazane mabathule emabandleni ngokuba abavunyelwe ukuba bakhulume. Kodwa mabazithobe njengokuba usho njalo nomthetho. Before even sijudge ukuthi intshumayeli be right in bekufanele na round ibandla, bekufanele na gqoke ngendlela begqoke ngayo, bekufanele nisangoma singene ebandleni, bengafanele angene ngoba ungowesifazane ebandleni ashumayela. Namhlanje bazalwane ngizoveza ukuthi amaKristu kuphela angaba kamoya. AmaKristu kuphela ngaba kamoya. Baningi abantu abazibiza ngaba kamoya. Khona ngisho abantu abangezona izangoma, abangezona inyanga, but abathi nje mina I'm just spiritual. I'm a spiritual person. But lokho bazalwane ngizokuveza ngokuhlukanisa. This is my point. Ngizokuveza ngokuhlukanisa phakathi komuntu kamoya nomuntu wemvelo. Yini umuntu kamoya, yini umuntu wemvelo. Chapter 2, la sifunde khona. 1 Corinthians chapter number 2, I wish we had time ukuthi sibuke yonke context yalama verse. But la ku chapter number 2, verse 14 kuya verse number 16, umpostoli uPaul uveza umehluko phakathi komuntu wemvelo nomuntu kamoya. Umpostoli Paul ubeka into eyodwa uthi abantu emhlabeni ngaba baningi abantu emhlabeni. Uma ngathiwa you are creating ama categories abantu, ungavenana ubeka ama groups amabili emhlabeni because abantu babili emhlabeni. Emhlabeni khona abantu bakamoya nabantu bemvelo. Emhlabeni khona amakholwa kanye namahedeni. Ngaba baningi abantu emhlabeni. This was a clear truth umpostoli Paul afuna ukuyipresenta kithina nakubazalwane baseKorinte akade babhalela. Ku verse 14 uthi umuntu wemvelo bese yamchaza. Verse number 15 uthi umuntu womoya bese yamchaza. Why? Because umpostoli Paul wanna show ukuthi emhlabeni khona abantu abawu2 kuphela, khona abantu bemvelo, kube khona abantu bakamoya, akababaningi abantu. Mabuyela kancane ku chapter number 1 verse 18 kuya chapter 2 verse number 5, lapho uhlukanisa khona ukuhlakanipha kwezwe kanye nokuhlakanipha kaNkulunkulu. And into ayishoyo ku chapter number 1 kuya chapter number 2 verse 5 ukuthi abantu bemvelo sibabona ngokuthi abaqondo kamoya kaNkulunkulu.
So since ukuhlakanipha kukubili khona ukuhlakanipha kwezwe kube bese kube khona ukuhlakanipha kaNkulunkulu sizobabona ngento eyodwa ke laba abangabemvelo sizobabona ngokuthi mabezama ukucomprehenda ngeenqondo zabo ukuhlakanipha kaNkulunkulu bayakhubeka yini nje ona le ukuthi uJesu uNkulunkulu wathwala ngoJesu. They don't comprehend this truth. This truth is so precious. Leqiniso is so dear, lithandekile lithokozisekile kithina. Masilizwa leqiniso elithi uJesu Kristu wanikela ukuphila kwakhe ngenxa yezono zethu, inhliziyo zethu ziyajabula imphefumulo yethu iyathokoza. But kunomuntu ostambulishayo uma eza kuleliqiniso. Why? Because uMapostle Paul ubeke clear ukuthi there are two wisdom. There is a wisdom of this world noma kunokuhlakanipha kwalelizwe and kunokuhlakanipha kaNkulunkulu. uNkulunkulu indlela ukuhlakanipha kwakhe angimise ngayo ukumise ngendlela yokuthi ma bezama ukuqonda ukuhlakanipha kaNkulunkulu ngokuhlakanipha kwemvelo they stumble bayakhubeka mabezama ukuqonda lokuhlakanipha abafinyeleli kona lokuhlakanipha. So qala ngokubheka umuntu wemvelo. Umuntu wemvelo. Verse 14. Umuntu wemvelo akakwamukeli okamoya kaNkulunkulu. This is one thing. Na indlela esibona ngayo umuntu wemvelo. Umuntu wemvelo akakwamukeli okamoya kaNkulunkulu. Why ngakwamukeli okamoya kaNkulunkulu? Ngokuba kungubula kuye. Ma ezama ukulalela uzwa umsangano, uzwa into engaqondakala, into engayenzi sense. This is senseless to him. Ayenzi ingqondo kuyena. But nase sinye isizathu asivezayo futhi angeke uqonde. Hayiphetha akakwamukeli into esuthi angakwamukeli ukuthi akaqondi. Mayezama ukucomprehenda wonke lamaqiniso la akafinyelele kwaqondeni lamaqiniso. Why engawafinyelele kwaqondeni lamaqiniso? Kuqondisiswa ngomoya. So umuntu wemvelo akakwamukela okamoya kaNkulunkulu ngoba akaqonda okamoya kaNkulunkulu and into eyenza ukuthi angaqonda okamoya kaNkulunkulu ukuthi kuqondisiswa ngomoya. Qondisiswa ngomoya. Lento esihlangene la bazalwane namhlanje akuyona into yasesikoleni. I know iRCM yaqala ema university. Akuyona into yasesikoleni. Amen. Christianity asifundiswa oprofessor nodokotela. Ayiqondwa yilabo abaneziqu kuphela. Why Christianity ingaqondiswa yilabo abaneziqu kuphela? Ngoba umfundisi umoya. Umfundisi umoya. Lencazelo bazalwane ithinta bonke abantu abangakholwa. Bonke abantu abangakholwa. Abantu abangakholwa banophawu olodwa iyodwa indlela esibabona ngayo. Abaziqondi izinto zakamoya. Abaliqondi ivangeli. Njalo uma bethi bazama ukuqonda ivangeli abafinyelele kuqondeni ivangeli. Andiyinto ekumele siyazi le noma ngathi wasenze evangelism. Abantu bemvelo abayiqondi ivangeli. Chapter number 1 kwabaseKorinte. Uveza izinto ezibakhubayo abantu bemvelo. Yini abakhubayo? Yini iziphi lezi zinto abangayiqondi mabethi bazama ukuqonda? Iziphi lezi zinto abangafinyeleli kuzo mabethi bazama ukufinyelela kuzo? Uverse number 18 ka chapter 1 kuya verse number 21 uthi umyalezo ngoJesu owafela izono zabantu. Mabethi bazama ukucomprehend noma ukuqonda lento ethi kunomuntu okwamela ukuthi afe fela izono zabantu umsangano lonto. Verse 18 uthi ngokuba izwi lesiphambano yini izwi lesiphambano ile livangeli esishumayelayo uJesu owafela izono zabantu. Izwi lesiphambano lingubula kwababhubhayo kodwa kithina sisindiswa lingamandla kaNkulunkulu. Izwi lesiphambano kulabo bemvelo liwubula kubona. Siyathuka masiye emaphasikeni. Baze bathi laba bazibiza ngamaapostoli 12 bathi bona ngeke bayobungaza ukufa komuntu. Ukubungaza kanjani ukufa komuntu? Siyathukwa ngoJesu Kristu. Uzathi uMapostle Paul anginamahloni ngevangeli.
Yini athi uPaul Paul akunamahloni ngevangeli? Because ivangeli kwi-society into ebekade iyi-open shame. Into abantu othi uma ukholela uJesu Kristu wafa efela izono zabantu abantu bakuhleke bakushaya usulu. Kholwa yini? Abazi bathi abanye ayikho indoda ekholwayo, isiyoyoyo leso. Kholwa yini? Indoda iyaphuza, indoda ijabulisa, indoda ayikho indoda ekholwayo. Into yomama, into yenkolo. But why uNkulunkulu engakhethanga indlela? Why uNkulunkulu engakhethanga ukusindisa abantu ngokuthi athathe a most famous person known in the world, umuntu onemali no rich, bese lowo muntu loyo agibele phezulu mhlamba siphe amathikithi okusindisa sihambe siyongena ezulwini ngale ukuthi azafe abemkhulu aziwe ngabantu bonke? Why uJesu Kristu ekhethwe umuntu ozaliwe ngowesifazane okhulele ekhaya even ebelidelelekile, ekhuliswa umbazi, akhule engenagama, engaziwa, edelelekile aze ayofela izono zabo? Why uNkulunkulu ekhethe leyo ndlela leyo? Verse number 19, phela kulotshiwe ukuthi ngiyakuqeda nya ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo, ngikwenze izwi uqonda kwabaqondayo. uNkulunkulu kwenze ngamabomu, ubefuna ukuthi bathi bayazama ukuqonda ngokuhlakanipha kwabo bangaqondi ukuze ukuhlakanipha kwabo kube yizeleze. Ubefuna ukuqeda nya ukuhlakanipha kwabo. Uzabuza umbuzo ku verse number 20, athi siphelele isazi na? Sikuphi isazi imithetho na? Upho oqophisana ngamazwi kulesi sikhathi na? Baphi bonke laba bantu? Apho ama-philosophers alesikhathi azosichazela ngoJesu wafela izono zabantu. Bapho professor nodokotela bazosichazela ngoJesu Kristu owafela izono zabantu. Bapho nzululwazi abachaza umlando wesiZulu bazochaza ngoJesu Kristu owafela izono zabantu. Benze njani oprofessor besiZulu abakhuluma ngenkolo yama-Afrika uma ubalalele ema-radioweni nakuma-newspapers? Baphi uzochaza ngoJesu owafela izono zabantu? Nayi impendulo, uNkulunkulu akakwenzanga yini kwaba ngubula ukuhlakanipha kwaleli lizwi na? Akakwenzanga kwaba ubula. Verse 21, ngokuba njengalokhu ngokuhlakanipha kaNkulunkulu izwe alimazanga uNkulunkulu, alikwazanga ukufinyelela ekumazini uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwalo. Lokhu kwaba kuhle kuNkulunkulu ukusindisa abakholwayo ngobula bentshumayelo. Uyenze ngamabomu lento yaba ubula. But let me tell you bazalwane, ayibona ubula, iukuhlakanipha. This is wisdom. This is glorious. Inkulu lemfihlakalo, inkulu lemfihlakalo. Masikhuluma ngoNkulunkulu engene enyameni ephila phakathi kwabantu, truly God and truly man. Inkulu lemfihlakalo, ngisho sithi siyazama ukufinyelela kona, asikwazi ukufinyelela kona, siyibambe ngokuphelele. Inkulu lemfihlakalo, but into ebukeke ngathi ubula, iubula kulabo abangakholwa. Ibula kulabo abangakholwa. Ngaphezulu kweScience, phezulu kwephilosophy. Naku la bekhubeka khona, bakhubeka ngoJesu owafela izono zabantu. Baphinde bakhubeke nangendlela yokulethwa kwalomyalezo lesibiza ukuthi intshumayelo. Intshumayelo bazalwane kwabanye ayenzi sense. Khona umuntu ohlala 45 minutes elalela umuntu ekhuluma. Ayenzi isense. At least uNkulunkulu ubelethe ngenye indlela hayi ngentshumayelo, because intshumayelo ayenzi sense kubantu. If uke waba seTexini uzama ukushare igospel nomuntu kungathi uyakulalela 1 minute 5 minutes asekho lapho seyibhekelele. Ayenzi isense intshumayelo kumuntu. Uma uke washumayela emshadweni vele lekuphawu ekudliwe usashumayela. Uze lokuphanyisa isandla nje ngaphi iplate. Ngaphi iplate. Intshumayelo yenzi sense. At least if uNkulunkulu beyilethe ngendlela efensi ibizo understandeka, but uNkulunkulu uyiletha ngentshumayelo. Verse number 22, ngokuba abaJuda nazi into abayifuna, bafuna izibonakalise at least. Ama-Greek afuna ukuhlakanipha, at least the debate and everything. At least akube ne-debate, akube nokuhlakanipha okuthile. Verse 23, asibaniki lezo zindile esibanika yona, kodwa thina sishumayela uKristu obethele esiphambanweni. Siyashumayela and ishumayela wona lo myalezo odelelekile.
Siyashuma ningayeki bazalwane. Even under leyo ngcindezi leyo ningayeki ukushumayela. Ngayeki ukushumayela. Siyashumayela. But lastly, into abakhubekisayo nabantu abawulethayo lo myalezo. Elesi uNkulunkulu besebenzise the politicians and abantu abaziwayo abakhulu, the celebrities and everything. But uNkulunkulu usebenzisa abanye abantu. Chapter number 2, uthi uMpostoli Paul ku verse 1, nami bazalwane ekufikeni kwami lapho kini angifikanga ngobugagu. Okay? Bokukhuluma noma bokuhlakanipha. Elesi uNkulunkulu mayiletha le message usebenzisa the wisest of this world. Laba abahlakaniphe ngokuhlakanipha okuphelele kwalelizwe. But uNkulunkulu akenzanga kanjalo. Uthi uMpostoli Paul mangifika kini angifikanga ngobugagu bokukhuluma nokuhlakanipha ngimemezela kini imfihlakalo kaKristu. Why engenzanga kanjalo? Ngokuba nganquma verse number 2 ukuthi angiyakwazi okunye kini kuphela uJesu Kristu lo bethele esiphambanweni. But mina ngesikhathi ngifika verse number 3 ngafika kini ngobuthakathaka ngesaba ngithuthumela kini. I was weak. Ngafika ngilo umuntu onjalo. But why ngafika ngilo umuntu onjalo kunina? Verse 5 ukuze ukukholwa kwenu kungancike ekuhlakanipheni kwabantu kodwa kume ngamandla kaNkulunkulu. Uke waba kwisimo lakho usaba khona ukumkhomba umfundisi wakho. This is not an appealing man. He's not an appealing man. Mhlawumbe akapherishe ngodokotela balesi sikhathi noma uprofessor balesi sikhathi. The humble guy, humble man with the word of God esandleni sakhe. Sonke bazalwane, sonke sasinje, sonke singakakholwa uJesu Kristu, singakakholwa ivangeli, sasingabantwana benyama. Sonke uJesu Kristu wafela izono zabantu ubula kuthina. Sonke sasidelela intshumayelo singenandaba nentshumayelo. Sonke sasibadelela abashumayela abegqoka amasuti nezicathulo ezinde, sibadelela sisho wonke amagama esiwasho kubona. But zonke lezo zinto ezibukeka ziwubula uNkulunkulu uzisebenzisile ukuletha ivangeli. Bangabantu benyama. Bangabantu benyama. But singamchaza kanjani umuntu wenyama? Kwabase Efesu, I know it's a verse esilifundile izolo. Chapter number 2. Na indlela sikachaza ngayo umuntu wenyama. Masithi bangabantu benyama sikhuluma ngani? Verse 1 ka chapter number 2 kwabase Efesu uthi nani nanifile. So nali igama esikachaza ngalo abantu benyama, abantu abafile maqondana nezinto zakamoya. They are dead. Abakwazi ukuyiqonda into zakamoya, abakwazi ukuzizwa into zakamoya, abakwazi ukuzamukela into zakamoya, abakwazi ukuzenza into zakamoya, bafile. But yini ababulalayo? Ngeziphambeko zenu nezono zenu. Na into ababulalayo ukuthi baphila impilo ephambene noNkulunkulu, baphila beqa umthetho kaNkulunkulu, baphila ezonweni zabo, bayizoni ngokwemvelo baphinde babizoni ngokwenza isono. Verse number 2 uthi leze nanihamba kuzo babephila ezonweni, bephila ngokwendlela yalelizwe, hayi kuphela ngokwendlela yalelizwe, hayi kuphela ngokwesono, babephila ngokombuso wamandla omkhathi ongumoya osasebenza kubantwana bongalaleli, babephila beseva uSathane. That's why sithi ama-devil worshippers akusibona kuphela labantu sizothiwa bahamba emkhathini benza izinto ezithile, bona bonke abantu abangakholwa abangahambi ngokwezwi kaNkulunkulu. Simbili intando, sithi intando kaNkulunkulu noma intando kaSathane. But bese ku verse number 3 esifaka sonke edesasikade sihamba sonke phakathi kwabo ezinkanukweni zenyama yethu, and le nyama le ilemvele esikhuluma ngayo, sasihamba silandela inyama yethu, sasihamba silandela inkanuko zethu. But inyama enjani le? Ezinkanukweni zenyama yethu eyonakeleyo. Le nyama lesilandela inyama eyonakeleyo, imvelo yesono, ilene ephambana noNkulunkulu, ilene ephambana nomthetho kaNkulunkulu. So masithi abantu bemvelo sisikuthi abantu abahamba ngeinkanuko zabo, abantu abahamba ngokwesono, abantu abahamba bephula umthetho kaNkulunkulu, behamba ngokuphula umthetho kaNkulunkulu. Senza intando yenyama eyonakeleyo nemicabango. Sasingabantwana bolaka
ngokwemvelo njengabo bonke abanye. So bangabantu abanjani. Bonke abantu abangakhona. Baningi abantu abangakhona abazibiza ngokuthi bangabaka moya. Kodwa basibona baka moya bangabenyama. Bangabenyama. Nakuba singasho bazalwane ukuthi bangabaka moya. Uma ngathiwa ngempela siyagcizelela kulelo point lelo, ngamele sicacishe ukuthi abasibona abaka moya kaNkulunkulu. Bangabaka moya kaSathane. Abahambe holwa umoya kaNkulunkulu. Kunaloko ngoka verse number 3 bahamba beholwa umoya osebenza kubantwana abongalaleli okuumoya womkhatho okuumoya kaSathane. Abahambi ngomoya kaNkulunkulu. Bahamba ngenyama yabo bangabenyama. So bonke labantu yonke le group ubaba uMfusathe ekhuluma ngayo izangoma bathandaza inyanga bonke laba bangabenyama bangabemvelo yabo. Mabekhuluma konke abakhulumayo kusuka ngaphakathi emvelweni yabo nasemcabangeni yabo yesono. Abakhulumi bekhulumela udumo likaNkulunkulu beholwa uNkulunkulu. KwabaseRoma chapter 8 verse 7 uthi ngokuba ucabanga komuntu osenyameni kungubutha uNkulunkulu. Bayizitha zikaNkulunkulu. Why bezitha zikaNkulunkulu ngalokucabanga ngokuba kuthobela umthetho kaNkulunkulu futhi akusoze kwabuthobela. Bonke abantu abahamba besenyameni bayizitha zikaNkulunkulu. Why bezitha zikaNkulunkulu? Ngoba ukuhamba enyameni akumthobeli uNkulunkulu. Umthobeli uNkulunkulu. Ncwadi kwabaseGalatia chapter number 5 usivezela indlela abantu abangakholwa nabasenyameni abaphila ngayo. Ungasho ukuthi lezi izithelo zenyama indlela umuntu ombona ngayo senyameni. Noma ngathi isihlahla usazi usibona ngezithelo zaso. Nomuntu osenyameni unjalo umbona ngendlela aphila ngayo. Angiyathanda ukuveza lokho bazalwane ngoba bakhona ngisho abasebandleni likaNkulunkulu kodwa bangebona bakamoya basenyameni. Yani ukuthi basenyameni sibabona ngendlela abaphila ngayo ukuthi nakuba bezisho ukuthi bangabazalwane nokuba bezisho ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu nakuba bezisho ukuthi bayamazi uNkulunkulu kodwa ngemisebenzi yabo bamphika bengababi. Verse number 19 chapter number 5 uthi imisebenzi yemvelo ewonakeleyo isobala yilena nansi sibabona ngalezi zinto lezi ubufebe ungcola amanyala yena ukhonza ithombe ukuthakatha ubutha ukulwa umona ulaka ubugovu ukwehlukana ukuba amaqembu umhawu ukudabu ukuxokozela izinto ezifana nalezi engiqeda ukunitshela ngazo njengalokhu ngasho abenza lezi zinto abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Laba bangabantu benyama bangaphandle kombuso kaNkulunkulu bahlalele usuku lolaka nosuku lentukuthelo uma bengaphenduka ezonweni zabo abawulidla ifa lombuso kaNkulunkulu baphila kulezi zono lezi. This is a category yabo bonke abantu benyama. But let me quickly show you now umuntu kamoya. Umuntu kamoya. Sibuyele back chapter number 2 abaseKorinte bokuqala verse 15. Kepha umuntu onomoya kaNkulunkulu uphenyisisa konke kanti yena akukho umuntu ongamphenyisisi. Umpostoli Paul uthi umuntu kamoya yiloyo onomoya kaNkulunkulu futhi uqonda izinto zakamoya. Uyafuna ukubona umuntu kamoya? Umuntu kamoya akusiyona lento eyenzeke emabandleni ukuthi abantu bawe phansi. Umuntu kamoya awudingi uba inyanga ubone izinto ezithile noma uprofethela abantu uze kuthiwe umuntu kamoya. Awudingi uzube oprofessor besizulu laba abakhuluma izinto ezithile bese kuthiwa abantu bakomoya. Awudingi uba namandla athile abantu beze kuwena kuthi uyaphilisa ukuze ube umuntu kamoya. Umuntu kamoya unomoya kaNkulunkulu bese eqonda izinto zakamoya noma eqonda izinto zikaNkulunkulu. Elesizulu la ngifunde khona u2020 ubiza ngokuthi umuntu onomoya. But u1959 ulabo abaphethe wona uthi umuntu ongowomoya. I think abashayisana omabili ama translation lo muntu ungowomoya because unomoya kaNkulunkulu.
So umuntu ongowomoya yiloyo enomoya kaNkuluNkulu ubizwa ngokuthi ungowomoya because unomoya kaNkuluNkulu. Umoya kaNkuluNkulu uhlala kuye. Umoya kaNkuluNkulu uhlala kuye. Abantu bakamoya ibona bonke abazalwane. Abazalwane iBhayibheli liveza ukuthi banomoya ongcwele. Umoya kaNkuluNkulu uhlala kubo abazalwane. Siye phambili kancane nje chapter number 6. Chapter number 6 uMpostoli Paul ebandleni laseKorinte ubekade ekhuza isono ekade singene kuleli bandla bekuyisono sokufeba ebandleni. And into ayishoyo kulabazalwane baseKorinte la ku chapter number 6 ukuthi abanalo ilungelo lokwenza noma yini ngemizimba yabo. And ubanikeza izathu eziningi because abazalwane baseKorinte bebethi no thina sikenza noma yini ngemizimba yethu yonke into esithanda singayenza ngemizimba yethu. But uMpostoli Paul uthi no aninalo ilungelo lokuthi ngenza noma yini ngemizimba yenu. But ubanikeza izathu ziningi izathu abanikeza zona but I want us to point to verse number 19. Isathu abanikeza sona ku verse number 19 uthi anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya Ongcwele ogeni. Anazi yini ukuthi umzimba wenu iyithempeli likaMoya Ongcwele naye enimamukele evela kuNkulunkulu nokuthi anizimele ngokwenu naye. Ninomoya Ongcwele. I asked abazalwane last time I was teaching on this chapter ukuthi that day when zisono especially isono sobufebe zibuza ukuthi ungangena yini ebandleni ikhonzo uze altar phambili uzokwenza isono sobufebe abazalwane bebuka. Everyone is saying no I can't do that. And I said do you know ukuthi mawenza isono sobufebe uMoya Ongcwele usuke khona phakathi ebuka. You have one audience osikibuka and that is the Holy Spirit again. That's why uMpostoli Paul bazalwane ngaqhubeka kanjani nenze lesisono anazi ukuthi uMoya Ongcwele unginina na nisithatha uphi isibindi sokuthi phambili kaMoya Ongcwele nenze lesisono. So but the point engifuna ukuthi siveze la ukuthi uMoya Ongcwele uhlala kuba abazalwane ukunina ungaphakathi kunina uMoya Ongcwele. Ukunina uhamba nawe noma yini oyenzayo ukhona uyayewitnessa noma yini ukwena uMoya Ongcwele ngaphakathi kwena. That's why ilokhuzana ibandla labantu abasindisiwe lezi libizwa ukuthi ibandla lakaMoya. Why ibandla lakaMoya? Because sinomoya Ongcwele, uMoya Ongcwele uhlala kuthina. I even said kubazalwane in one of the Bible studies ningabagada abazalwane ningabalandeli emoli loni balandela ngemuva. Uyapi? Uyangalaphi? Abazalwane banomoya Ongcwele uhlala kubo. Okay? So abazalwane banenkinga emshadweni ngathi bexabana ngathi bayalwa and we are afraid ngathi omunye uzogwaza omunye and asazi okay it's fine asibasolve ngaleso sikhathi leso but mabe sindisiwe ngempela sibanike ichance ukuthi babuyele bohlala bobabili banomoya Ongcwele. Banomoya Ongcwele. Asidingi ukuthi sithi nina senizomove nizohlala la ekhaya ukuze mayisusana singene. Umoya Ongcwele ukuba. Umoya Ongcwele ukuba. So since sinomoya kaNkuluNkulu njengalokho sinomoya kaNkuluNkulu singaba kamoya. Baba seRoma chapter number 8 la khona umfowethu esifundele khona. Ligqama kakhulu leqiniso lokuthi abazalwane bangaba kamoya and abantu abangakholwa bangabe emvelo eyonakeleyo yesono. Ugqamisa kakhulu uMpostoli Paul la. Ku verse 5 kuya ku verse number 8 uthi labantu laba benyama abana kumthokozisa uNkulunkulu noma bangenzani. Abantu benyama bakwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. But ku verse number 9 kuya ku verse number 11 uthi abantu abakwazi ukuthokozisa uNkulunkulu abantu bakamoya. So abantu bakamoya bakwazi ukuthokozisa uNkulunkulu but the question is obani abantu bakamoya. Then verse number 9 uthi kepha nina anibuswa inyama yemvelo kodwa nikuyo umoya. Inqobo nje umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha uma umuntu engenayo umoya kaKristu loya akasiyo wakhe. So simple uMpostoli Paul iveza la bonke abazalwane banomoya kaNkulunkulu therefore bonke abazalwane bangaba kamoya. As a result bonke abazalwane bakwazi ukumthokozisa uNkulunkulu. Yini abazalwane bekwazi ukuthokozisa uNkulunkulu? Yingoba banomoya kaNkulunkulu ohlala kubona. They have the Holy Spirit. Then verse number 15 la sifunde khona ku chapter number 2. Since abazalwane benomoya kaNkulunkulu uthi ku verse number 15 kepha umuntu onomoya kaNkulunkulu wenze njani?
uphenyisisa konke. Ayikho into angakwazi ukuyiqonda phakathi kwezinto zakamoya. Ukwazi ukuzazi zonke izinto zakamoya. Ukwazi ukuyiqonda into zakamoya. Ukwazi ukuphenyisisa konke umuntu kamoya. Uverse number 16 asathi sinomqondo kaKristu. Umuntu komoya le ngqondo le ewile welesonweni, le ngqondo engakwazi ukuyiqonda izinto zikaNkulunkulu, ikhishiwe kuyena. Unemqondo kaKristu. We have the mind of Christ. Sinomqondo kaKristu. Kwazi ukuqonda into ezikaKristu ngoba sinomqondo kaKristu. Abazalwane noma abantu bakamoya ibona abakwazi ukuqonda izwi likaNkulunkulu. Ibona abakwazi ukuqonda ivangeli. Ibona abakwazi ukukholwa ivangeli. And ilona power sikwazi ukubona ngalo. Let me tell you why uMaphostoli Paul ukhuluma ngalezi zinto lezi. Verse 6 la sifunde khona ke verse number 16. uMaphostoli Paul ubeveza into ukuthi uma laba bemvelo noma laba benyama bengakwazi ukuziqonda izinto zakamoya, and sonke sasikade sinjalo. Initially sonke sasikade singakwazi ukuqonda izinto zemvelo zikamoya. But then the question is, umuntu lo okade engowemvelo kwenzeka kanjani ukuthi aqonde izinto zakamoya? And ku verse number 6 kuya verse number 16 uthi kudingakala ukuthi kuze kube uyena umoya ongcwele ozicacisayo lezo zinto kuyena. Lento yokuqonda izinto zikamoya umsebenzi kamoya ongcwele. Umoya ongcwele okwazi ukushintsha ingqondo yenyama. Umoya ongcwele okwazi ukushintsha le ngqondo yemvelo engenasabelo maqondana nezinto zakamoya. Ayiguqule leyo ngqondo leyo, ayiforce, ayenze leyo ngqondo leyo ukuthi iqonde izinto zakamoya. Actually akayiforce, uyayiguqula, uyayishintsha leyo ngqondo. That's why kuHezekiya ethi uyokhipha inhliziyo le yetshe bese ifake inyama, ibleche lengakwazi uqonda into zakamoya. Yoyikhipha. So ku verse 6 ufika verse labazalwane labo ukuthi silamukele kanjani izwi likaNkulunkulu. So iBhayibheli aliqhamukanga ematsheni, akuyonto esayithola ibhalwe ematsheni. So uMaphostoli Paul into ayivezayo la ukuthi abantu bakaNkulunkulu babeqhutshwa umoya kaNkulunkulu, balobo kaNkulunkulu. Ngamamazi izwi likaNkulunkulu lize kithi ngesambulo, umoya ongcwele olambulela abapostoli. So ku verse number 10 uthi ngokuba uNkulunkulu ukwambulile kithi ngomoya. So umoya ongcwele owambulele abapostoli unikeza irevelation kubapostoli. Then u verse number 13 bese ethi ke lezi zinto umoya ongcwele asambulele zona yizona esizikhuluma kunini. Ngamamazi izona esizibhalile, sayibhala phansi, sayikhuluma kunini. So izwi likaNkulunkulu lize kithi ngomoya eliletha kubapostoli ngesambulo, then abapostoli balithatha balibhala, and then mase libhaliwe leza kuthina kanjani. But uma izwi likaNkulunkulu umbhali walo kuumoya ongcwele noma lize ngomoya, kusho ukuthi wonke amazwi eBhayibheli, yonke into eshiwo izwi likaNkulunkulu ingumoya. So uMaphostoli Paul ku verse 13 ethi sichazo komoya ngomoya. Yonke lembhalo ingumoya. But then the question is, since yonke lembhalo le ingumoya, ingaqondwa kanjani ke lembhalo le? Kudingeka umoya ongcwele ukuthi ayichaze lembhalo. Umoya ongcwele elethile esebenzisa abapostoli lembhalo elethiwe ngomoya, then umoya ongcwele uyichazayo futhi. Kuze umuntu aqonde imbhalo kumele abe nomoya. Kumele abe nomoya. Amen. Abangakholwa ivangeli abakholwa ngoba bengenayo umoya ongcwele. Abakholwa ivangeli bakholwa ngoba benomoya ongcwele. So kithina abazalwane njengabazalwane abakholwa ivangeli, umoya ongcwele uhlala kithi. So thina sinombhali weBhayibheli uqobo ohlala kuthina. Malikhulunywa ivangeli uyena olichaza ivangeli kuthina. Yena olichaza ivangeli kuthina. But now amaqiniso engifuna si apply ngayo lelizwi namhlanje. Number 1, bonke abantu abangakholwa bangabenyama. So it should be clear with that person. Zonke inkolo zama-Afrika noma ngabe zicraftwe kanjani noma ngabe zakhiwe kanjani, akusibona abantu abakamoya othile behlangene ndawonye, but zonke inkolo zama-Afrika ezabantu benyama. These are natural men, abantu bemvelo yabo, and yonke le nto abayikhuluma beyisusela emvelweni yabo eyonakelela. Abantu abangaziqondi izinto zakamoya behlangene ndawonye bekhuluma izinto ezisuka emqondweni yabo noma izinto ezisuka emvelweni yabo. As a result, bazalwane, I need to put this clear. Akekho umfundiso isangoma. Akekho umfundiso isangoma. Sangoma siyisangoma, umfundiso umfundiso. Izion
not here. Amaroma, ichibi, oshembe. Nazo zonke inkolo zama-Afrika, abantu benyama. Abantu abahamba ngenyama yabo eyonakeleyo. Abayiqonda into zakamoya, abantu abadukile bazalwane. We shouldn't try and say sikhonza uNkulunkulu sonke, asikhonza uNkulunkulu sonke. Sidinga ukubashumayeza, sidinga ukukhuluma ivangeli kubona. Kumele sazi ukuthi ukuze baqonde ivangeli badinga umqondo kaKristu, sidinga ukuya kubona sikhuluma ivangeli ukuze babe nomqondo kaKristu bakholwe ivangeli. But secondly, bonke abazalwane bangabakamoya, bonke abazalwane. Ayikho irank bazalwane. It's not like abafundisi abangabakamoya bese thina sonke. No, bonke abazalwane bangabakamoya. Why? Because bonke abazalwane bazelwe kabusha ngomoya ngcwele. Bonke abazalwane banokuphila kaNkulunkulu kubona. Bonke abazalwane banomoya ngcwele ohlala kubona. Bonke abazalwane bakholiwe ivangeli. Bonke abazalwane balandela uJesu Kristu njengenkosi. Bonke abazalwane baphendukile ezonweni zabo. As a result, bonke abazalwane bangabakamoya kaNkulunkulu. We are spiritual. We are spiritual. But lastly, akuhlangani bazalwana bakamoya nabenyama. Akuhlangana bakamoya nabenyama. And this is a point, chapter 1 or chapter number 2, Apostle Paul akhuluma ngayo. Actually, Apostle Paul is saying, chapter 1 or chapter number 2, bazalwane, musani ukubuyela niyokopela iwisdom yezwe. Why ningabuyela niyokopela iwisdom yezwe? Ngokuba uNkulunkulu ukuchithile ukuhlakanipha kwalelizwe. So Apostle Paul is saying kulama verse, abukho ubuhlobo phakathi kwabantu abakholwa nabantu abangakholwa. Abukho ubuhlobo phakathi kwabafundisi nezangoma. Abukho ubuhlobo phakathi kwabafundisi noprofessor bama-Afrika. That's why abanye abazalwane baphumele ngaphandle manje babhala incwadi zokuthi ungaba kanjani uma-Afrika. Abukho ubuhlobo phakathi kwalezo zinto lezo. There's a dividing line. Ncwadi yamaHubo chapter number 1. Ithubusisiwe umuntu ozindla ngomthetho kaNkulunkulu ibusuku nemini, obambelela ezwini likaNkulunkulu, ongahambi ngani ngezeluleko zababi. Ubusisiwe umuntu obasetha aside abantu abangakhona, esahambe ngezwi likaNkulunkulu. Okubi kakhulu bazalwane ukuthi abazalwane abaningi bayihalela impilo yabantu abangakhona. Bawahalela ama-ministries abantu abangakhona. Siyayibuza nokuyibuza ukuthi uMasango ugcwalisa kanjani ibandla elingaka. Siyayihalela impilo yabantu abangakhona. Let me read you this last verse. Galatia, again, chapter number 5. Babila abantu. So la chapter number 5 bazalwane sukhumbula ukuthi uMapostle Paul bayade shumayela igrace umusa kaNkulunkulu and ephikisana nokuthi abazalwane kumele bagcine umthetho. So abaJuda bebejwayele ukumangalela ngento eyodwa, uma ufundisa abantu ukuthi baphile emseni baye kugcina imithetho uzobenza abantu baphile ezonweni. But uMapostle Paul one defense ayivezayo ukuthi abazalwane angeke baphile ezonweni ngoba banomoya ngcwele. So one is clear. So verse number 15 uthi kepha uma nilumana ninephulana nodwa qaphelani funa niqedane. Kepha ngithi kini verse 16 hambani ngomoya. So nayi into enza ukuthi abazalwane bakwazi ukuphila impilo yabo ngoba bahamba ngani ngomoya. And I need to emphasize that bazalwane ukuthi sinomoya kaNkulunkulu akusho ukuthi sihlezi simthobela umoya kaNkulunkulu. So kuhlukene ukuba nomoya kaNkulunkulu nokulawulwa umoya kaNkulunkulu. So njengabazalwane sinayo umoya kaNkulunkulu, there is a guarantee, but njengabazalwane sometimes asimthobela umoya kaNkulunkulu kithi. So that's why Apostle Paul ethi hambani ngomoya, thobelani umoya ngcwele. And as in thobela umoya khona niyakufezekisa iziganuko zemvelo yene yonakeleyo. So nayi indlela abazalwane abanqoba ngayo imvelo yonakeleyo nabo nakuba besalingeka ekubuyeleni back kwindlela zakudala, nakuba abazalwane besalingeka nayi indlela ababuyela ngayo imisebenzi yenyama bathobela umoya engcwele. Verse 17 uthi ngokuba imvelo yonakeleyo
ikhanuka okuphambene nomoya ukhanuka okuphambene nemvelo yonakele. Lezi zinto zombili ziyamelana. So hayi emzimbeni wami isakhona kancane imvelo eyonakelewe yesono, but at the same time kukhona umoya ongcwele ohlala kumina. Njalo ke lezi zinto lezi ziyamelana zothu. But njengabazalwane we should choose a fight. Noma kumele sikhethe iside esikulona, and iside kumele sime kuli side la kamoya. Kumele sithobele umoya ongcwele. Para gcinje ngokumelana umoya nenyama iyithi kumelana bakamoya nabenyama futhi. Verse 18, kepha uma niholwa ngumoya anikho neze phasi komthetho. So anudingi umthetho because you are mastered by the Spirit. Imisebenzi yemvelo yonakele isobala bese yayibala yonke imisebenzi sifundile. So nayi igroup yoqala eyalabo abazinikele enyameni, abahamba ngenyama, abahamba ngemvelo yabo, abenza yonke lemisebenzi esikhulume ngayo. But ikhona enye igroup yesibili yalabo abanomoya ongcwele futhi abamasterisha umoya ongcwele. Labo abanomoya ongcwele futhi abamasterisha umoya ongcwele baveza izithelo zakamoya. Iziphi izithelo zakamoya? Verse 22, kepha izithelo zakamoya ziluthando, ukujabula, ukuthula, ukubekezela, ubele, ukulunga, ukukholwa, ubumnene, ukuzithiba. Akukho umthetho ongamelana nalezi zinto. So nabo abangabakamoya baveza izithelo zakamoya, abangabenyama baveza izithelo zenyama. Ubelonga kuphi? If you look at yourself, where are you? Impilo yakho iveza eziphi izithelo? Iveza lezi zakamoya esuka ku verse 22 kuya ku verse number 26, noma iveza lezi zenyama esuka ku verse number 18, 19 kuya ku verse number 21. Eyakho impilo iveza ziphi izithelo? Bazalwane, ayikho into ekuthiwa African spirituality. Makhulunywa ngama-Afrika, khulunywa ngabantu benyama. Nakuba behola umoya, bahola umoya kaNkulunkulu, bahola umoya kaSathane. Abazalwane kuphela bangakamoya. Bonke abanye bangabenyama. But umbuzo uthi ungakuphi wena? Usulithathile nisayidi. Usukholiwe noJesu. Usuphendukile nezolweni zakho. Impilo yakhe isiqalile ukuthela izithelo zakamoya. Andifu la uphile enyameni. Impilo yakhe ithela zonke izithelo zenyama. Ubufebe, udakwa, uxokozelo, ukulwa, umono, umbango. Let me mention izona ejwayelekile, ukudaka utshwala, ukubhema ugwayi. Zonke lezo zona lezo. Just know you are living in the flesh. And unaso sonke isizathu sokungabazi ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. But nazi indaba ezinhle. You can repent. Ungaphenduka namhlanje. Ungashiya yonke leminye imisebenzi. Ungashiya zonke lezi ezinye izinto. Uze kuJesu. Ukholwe uJesu, ugcwaliswe ngoMoya oNgcwele, ulandele uJesu Kristu. Ngicela ukuthandaza. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuba nakuba singama-Afrika, sihamba ngokwendlela zama-Afrika. Kodwa ngomoya wakho, ngamandla evangeli, uye wahlula imvelo eyonakeleyo yesono. Wasiguqula, wasenza ukuba sibe ngabantwana bakho, sibe yibandla. Ngalokho uNkulunkulu sikunikeza udumo. Kodwa Nkosi siyakhuleka namhlanje ukuba siyazi sihlangene kanje, asazi inhliziyo zomunye nomunye. Nakule ndlu Nkosi basakhona bangabenyama. Ngiyacela Nkosi ukuba usebenzise le miyalezo ukubaguqule, ubaphendulele kuwe. Mababe ngabakamoya. Nathi sonke bazalwane Nkosi siyathandaza ukuba usisize njengabazalwane. Usenze ukuba sithobele umoya, sambe ngomoya. NgoJesu Kristu Nkosi I pray, amen.